So namhlanje ngizokutshela ziningi izinto kade uyifuna zilahlekele empilweni yakho. Kodwa sizokuthatha namhlanje. Sizothi lezi zinto bezilahlekele yizona engifuna wena. Athi uDavide, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. La kufika isikhathi la ungasafuni izinto kodwa izinto ayifuna wena. Namhlanje yini oyifunayo empilweni yakho? Ngizokutshela ukuthi lento oyifunayo ungathatha uJesu namhlanje. Izofuna wena la ungakhona. Imali izofuna wena. Imshado izofuna wena. Imoto izofuna wena. Ibusiso izofuna wena. La ungakhona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Awusondele kulo muntu uthi uyagula namhlanje. uNkulunkulu ungitshelile ngisuka ekhaya kade ngitshela umama uDlamini ngizwa amandla amangazayo namhlanje engathi kunobufakazi obusha baba usizo zokuthola kuma-inbox. Kunabantu abangabona bazobona namhlanje. Kunabantu abagezwa bazozwa namhlanje. Nikhumbule bazalwane, thina sinomyeni wethu uSumakoti. Kukhona umkhwanyana wethu. Uthe akayokuvuma nathi. Wathi akazeli futhi akalala. Wathi iso lakhe libhekile abangcwele bakhe. Wathi akukho sikhala esilolelwe wena siyophumela. Namhlanje ngizokutshela ukuthi abathakathi bakujijelile. Kodwa namhlanje uyoblokha imicibisho. Ejijelwe abathakathi empilweni yakhe. Elithi lakhe yena wakhile ekusithekeni kophezu konke. Ngiyakuthi yena uyisiphephelo sawo. Athi uDavide abanye bathemba amahashi, abanye ibhola zabo, kodwa ithemba lami likuwe Jehova. Siyayivala amandla emvuselelo madoda, sizothandaza sonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Umuthi namhlanje ngikhathele baMdlamini, ngikhathele. Kunezinto ezingishayile. Kuneyiqalekisa iqaleko babamkhulu nami ziyangishaya manje. Ngizalele ekhaya kwenzeka lutho. Kunezinto ekuthiwa zambiwe ekhaya zambelwe egcekeni. Namhlanje mawusho njalo ngizokufaka, ngizomnika nanguJesu. Mawuthatha uJesu, uJesu uyikhaya ongena kulona. Ufike uthole ukukhulula egameni likaJesu. Asithandazeni egameni likaJesu.